Silindo, ngisacela ungichazela ukuthi uma kutholakalile ukuthi omunye odadewenu akaseyona intombi eziyi izinto ezilandelwayo. Makutholakala kukhona ongaseyona intombi entombini. Omama bake baqale bamhlole eqala ukuze bazokwazi isiqiniseko sokuthi ngempela kusele. Bese bayamqhuba bamusa kubuka mfana. Uma umfana evumile ukuthi uyena wona intombi, lapho umfana usuke ezokhipha imbuzi yokugeza ucansi lwentombi, akhiphe inkomo yomqhoyiso, akhiphe imbuzi yokugeza umuzi. Uma eyiphikile, abanye ke bayashaya njengogogo lohlala kuyena, cha mawuphika intombi nje uyashaya. Ushawe mawukuthi kanjani bazaqobula iTV yeke endlini bathatha konke nje bayahamba. Babe nesiqiniseko sokuthi wena one leyo ntombi. Malwani, uma ungangichazela, kungabe kuyenzeka yini ukuthi umfana kubuyena ozobika mayelana nodaba eselwenzekile? Yebo kuyenzeka mawukuthi uyakuthanda, kuyenzeka ukuthi ahamba ayobika ukuthi hayi usebuthathile. Manje le mbuzi le kuthiwa yokugeza intombi kanye nocansi, kungabe yinina ntombi enidlayo noma? Kahle bekujwayele ukuthi intombi uma zikhokhe lo umfana uma ekhokhela intombi leyo niwe. Intombi uma zigezwa ngaleyo mbuzi leyo azidli. Imbuzi bijwayele ukudliwa abantu amakhosikazi aseshadile. Ayidliwa intombi azidli ngoba shuthi usuke phela futhi ubuyisa lelo bhadi lelo. Sekuzobe sekufana ukuthi awuzange ugezwe.